Sanibonani ekhaya lamaphupho. Khona obuzile kwi-comment ebuza nge-albino ukuthi uma uliphupha ngabe lisho noma libika ukuthini. Ngifunda i-comment. Uma umusha kule channel ngicela ungalibala phela ukushaya subscribe, ulike ukuze nangokulandelayo uma ngipost ivideo leyo ozoyibuza kuma-comment isheshe ifinyelele kumakhalekhukhwini wakho. Namuhla ke sizokhuluma ngalo obuzile ukuthi i-albino uma uliphupha ngabe lichaza ukuthini. Sizoqala nje sichaze leli gama elithi albino. Igama ke leli lithi albino liyisingisi. Niyazi ukuthi leli gama lisusela esingisini elithi albino. Kahle kahle kuthiwa yini? Isiphiwo, umuntu oyisiphiwo. Ake sibheke ke ukuphupha isiphiwo. Ukuphupha umuntu oyisiphiwo kuthiwa ke lokho kusuke kuchaza inhlanhla. Okanye mhlawumbe uphupha ingane ye-albino kuchaza inhlanhla osuke wamukeliswa yona. Mawukuthi nje uyayiphupha ephusheni ubona ingane ye-albino kunenhlahla ke isuke inikwa abadala noma ukuthi osuke uyinikwa idalwa zakho. Kunento eyisiphiwo onikezwa yona ephusheni lakho. Yingakho phela ngokujwayelekile kuthiwa laba ababizwa ngani ngesiphiwo. Kuthiwa labantu umuntu oyisiphiwo. Ukuphupha kubeletha ingane emhlophe kusho ukuthi isipho ozalwe naso leso. Ngiyathemba ukuthi sonke sesiphendulekile ke ngokuphupha umuntu oyisiphiwo noma ngithi albino ukuthi kubika ukuthini uma ukuphupha. Uma unombuzo nje nawe ungabuza kwi-comment. Ungasithinta lapha ku WhatsApp nayo inamba usibuze umbuzo obuzayo. Ku-TikTok usilandele yonke indawo. Kanti ikhona nensipho yobulongo, ikhona incwadi yamaphupho. Iyasiza ukuthi iphupho ilibeke nje libeke obala ukuthi ngabe lichaza noma libika ukuthini. Ningakhohlwa ke ukushaya usubscribe nisale kahle.